Nkosenkantolo ngeke ngafika lo ekhala. Ngambuza nkosenkantolo ukuthi ukhalelaphi. Nkosenkantolo angiboni ukuthi ungangivumela nkosenkantolo ngiqhubeke nokulobola yena ngoba wangitshela emakhaleni wathi nomfana bebethandana naye esikoleni ushonile. Manje ngangalobola kanjani mina? Kusho ukuthi baningi abantu. Umfana wawuthandana naye esikoleni nini? Nkosenkantolo ngangimkhonzile umfana hayi ukuthi ngangijola naye ngangimthanda engithanda. Shuthi nanithandana kodwa naningajoli. Yebo nkosenkantolo. Nkosenkantolo uyabona lento engiyilobolile manje. Silence thula nkosenkantolo akubhenya enkantolo. Akubhenya ugwayi oshunqayo, ugwayi wesiZulu uyabhenya. Baleki. Ngiyabonga nkosenkantolo. Yizo zonke izinto engayifuni lezi. Ungabe ugwayi lo awusebenzisayo uxakaphi? Ungabe ubhema ngaphansi awubheme nangaphezulu noma wena uxake kaphi? Nkosenkantolo kuye bekhona ikhathi zokushisa phakathi kwekhaya ngithi ngiyabuza ukuthi engakanani kumuntu omdala uthi umuntu omdala hayi ugwayi. Kodwa ke ngidlule lapho. Uyabona lento engilobolile nkosenkantolo. Imije ngebhanuwe hayi lo kandakanda lo. Yabona? Imije ngebhanuwe le nto. Izoshaya futhi maduze nje. Ngaba isitromisa noma ithanda. Shuthi unalo ithuba lokuthi angabe ingxenye yomshado wakho kodwa hayi ezumakoti. Noma hlalela apha kude. Kodwa bekhona nje. Nginamanga. Into engeke azayibone leyo ngisaphila nkosenkantolo. Kungavuka abakithi abangasekho. Angesazi ke ngoba bakini ngathi ba week bahluloka ukutholela umendo ukuthi bayokusiza ngani uma bevuka.